Ngiyabingelela abazalwane egameni laJesu. Akabonge uJesu, uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukunibingelela nonke. Igama lami nguNompilo ngakansimbi, ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Bazalwane, ngizothanda ukuthi ngithole ubufakazi ngisizwe uNkulunkulu. Buningi ubufakazi enginabo, kodwa ngizozama ukuthi ngisho nje mhlawumpe okufishane noma okungekho kuningi egameni laJesu ngisizwe uNkulunkulu. Bazalwane-ke, ngisindisiwe. Ngiyamthanda uJesu usiza impilo yami imihla yonke, ukuphila kwami. Ngihamba noJesu, anginakwesaba ngoba uJesu ungumlondi nomhlengi nomlamuli ukuphila kwami, uyena ongiholayo. Amen. Bazalwane, ngizoqala nje kulento. Mina ngibanjwe idimoni lemali. Ngithanda kakhulu imali, ngithanda bazalwane imali kakhulu. So-ke ngithe ngisindiswa nje, ngisemusha, kodwa kusho ukuthi yabo ukusindiswa kusindise ngisindisiwe. Kodwa-ke sihamba kwakusaba omkhulu kakhulu abasindisiwe, abantu abasha bebangabaningi njengamanje, nomkhulu nogogo. Amen-ke besifundisa-ke izinto ababesifundisa zona. Ngicabanga ukuthi into yonakala ngokukhula. Ngahamba ngayohlala edrobheni. Uma ngihlala edrobheni ngakhonza kuma-ministries. Uma ngifika khona kuvulelekile, konke kuyenziwa, akukhuzwa lutho, kodwa sisindisiwe. Akabonge uJesu. Ngathi uma kunjalo, angithi mina ngibanjwe ngemali. Safika edrobheni ngafunda iy'nto ey'ningi, kunamabhanoyi, kunani, kunama-fraud-i. Ngaqala kuma-fraud njena, ngenza, ngisindisiwe. Ngenza, hhayi, kwahambeka nje evangelini kunjalo. Kwafika amabhanoyi engangena kuwona, kuhle njena, ufaka nabazalwane, ufaka uze ufake umfundisi, akukhuzwa lutho. Yadlula into, ayikho-ke into, amadimoni uma kuthiwa ayabizana bazalwane, iqiniso lelo. Because ngangingakaze ngixakeke ukuthi konje what next. Wawuthi usenza lokhu kuqhamuka okunye, uthi usenza lokhu kuqhamuka okunye okuzongenisa imali. So-ke bazalwane, ngilo muntu mina omenza into ayimisele, ngiyenzisisa nje, noma ngingathi nginehamba, kodwa nje ngiyenzisisa, ngiyayimisela. Nasenkonzweni ngiyaya, angiphuthwa yilutho lwakhona. Iy'nkonzo ey'qhamukayo kufanele ngibe khona. Uma bengifonela bengidinga, bayazi ukuthi usenkonzweni. Akabonge uJesu. Ngiyaziwa ukuthi ngiyakhonza, angikufihlile lokho, kodwa futhi ngilana, futhi kuhle nje nabo futhi abaxwayi, baze bangibize ngomzalwane. Amen. Hhayi-ke kwafika into yo-R5, kuthiwa kufuneka u-R5, u-R5 siyoqhumisa ngawo. Hhayi, ngibuze-ke kuqhunyiswani-ke, kuthiwa sizovusa uMandela ngalo R5 kaMandela, asilandele imali. Hhayi, ayikho nje inkinga. Ngiyalazi udaba laMandela futhi, kodwa ngiyibona inkinga uma mina ngizoba nemali kaMandela ngiwumntwana kaNkulunkulu. Hhayi, sigijime-ke sibathole, kunzima konke, akukho lula bazalwane. Gijimisa o-R5, uwuthole. Uma usuwutholile, nalona ozoqhumisa awumtholi, kuthiwa umkhulu, kuthiwa umkhulu la, umkhulu la, kuthiwa use-Bosberg, ukuphi. Sigijime leyo nto-ke. Uma siyigijima-ke leyo nto, kodwa kwagcina kwenzekile, ngoba kwagcina kuwukuthi kwenzekile ukuthi simthole umkhulu. Akabonge uJesu, samthola umkhulu. Uma simthola umkhulu bazalwane, kwathiwa uyena-ke ozosenzela leyo mplasto. Kodwa mina ngeke ngingene ngoba ngumuntu wesifazane. Umuntu wesifazane kuthiwa ungcolile. Hhayi, ngingabi nankinga, mina ngifuna imali. Ngabuza ukuthi uma engcolile, kodwa leyo mali uzokwazi ukuyithola. Kwathiwa ngizoyithola cause ngikhona edilini. Hhayi, ngihamba nabafana vele, mina ngedwa, intombazane. Hhayi, hambe isikhathi esiningi-ke ezinye izinto ngangingeniswa ukuthi I'm a good driver. Nale nto yokuthi ngibe u-good driver ubuye ubufakazi bangelinye ilanga ukuthi iqhamukaphi. Hhayi-ke bazalwane, sigijime nayo-ke le nto-ke. Okay, kuthiwe-ke asihambe siyothenga iy'khwama.
ngoba manje sekukhona izokwenzeka lento akhethwe-ke ozongena funa ingene yedwa ebafaneni angene-ke umfana kuthiwa bakhethwe yena umkhulu angene lowo mfana kuthiwa uzoklenswa klenseke agezwe-ke enze nemali nayo iyagezwa. Elokhu esithethe imali isigeziwe nayo isegeziwe kwagcina sekufika entweni yokuthi ngeke sisakwazi ukumthola umfana efonini asithethi ngeke ngisakwazi ukumthola sesiyoplasta ebusuku uyakuzila ukudla umuyoplasta. Ayi siqale nje sibe nokuthuka bokuthi ngesisamthola but ayikho into esingayenza we understand ukuthi hey I think lapha phela ukuvusa uMandela. Hhayi bazalwane umfana-ke siqale singalali kuba ngase siyokhempa ngoba simlindile asazoqeda nini ngoba kuthiwa kufanele kuphume ilanga elapha. Hhayi ngilale-ke mina ngibuye ngiphaphame ngithi uma ngiphaphama nangu umfana afike kusithusa ukuthi umfana ufika kanjani ngoba bekufaka sifonele sihlangane somewhere sinikane imali kuhlukana kufanele imali ihlukaniswe umuzi esihleli khona. Umfana athi hhayi akwenzekanga kube ney'nkinga asho iy'nkinga nje esingayi-understand okay kusuke umsindo-ke kuba ngazuthi umfana uyasi-cross-ile nemali kuba ngathi umfana ubalekile nemali bazalwane. Hhayi kucatshanwe-ke manje kube nomsindo akusahlalisekile kahle unikezwe enye i-date ukuthi uzokwenza ngayo. Ngimane ngigoduke ngishiye kanjalo bazalwane njengoba ngisho ukuthi okunye kubiza okunye ngathi nje ngisuke eGoli ngase ngazi ukuthi ngiyaphi ngiye eMgedeni eMpumalanga ngiyolanda ibhodweni manje ley'poki ngiye ebhodweni sengifoneliwe ngithi ngiyeza ngisendleleni kuthiwa sicela usidrayive sizwile ukuthi nje akuve u-right inamba siyithole kubani. Bazalwane awunakusaba uhamba nabantu ongabazi ukuthi bahlalaphi nabo abangazi and akekho umuntu owazi omunye ukuthi uhlalaphi ngoba phela la sikhuluma ngemali uma sesiyithola imali asazi ukuthi ungangijikela nani and abantu engihamba nabo akubona abantu ongabathemba. Obviously nje uma ungena kule nto uyisigebengu or yini but nje akekho umuntu o-right ongamthemba ukuthi I trust this guy, I trust lo mama. Ngisho omama bakhona omama nje obabonayo ukuthi hheyi ngisho ulala kufanele ulale isikhwama sakho sigonile. Kufanele lo omunye sihlangane kwenziwe i-meeting siyahamba manje siye eMpumalanga siye ebhokini. Nakhona lapho ey'pokini kwathiwa lo ungcono ngoba ngeke uthi ngeke asigcabe uzosifaka iy'ntambo sizongena uzokwenzani sahamba sojombisa ijombisa imililo siyongena emgedeni sangena bazalwane emgedeni bazalwane kuningi bathi nje kukona konke nje uJesu ungisizile kakhulu. UJesu ungisizile, uJesu ungisizile bazalwane ngisizekelile. Ngagcina ngidedelekile-ke kancane kancane ngenxa yokukhula ngadedeleka edimolini lemali but izinto ziyafika ngoba even now kukhona abantu abasangifuna bathi wenzani manje sitshene hhayi bo wena awukaze uhlale nje ungenzi lutho although sengikade ngayeka-ke ukuphithizeliswa imali. Kwase kuthi-ke manje-ke sengihleli-ke sengikhonza although lokho kukhonza nje phela hhayi lokhu kokuthini ngisayifaka i-weave yami ngisaya enkonzweni ngase ngithola i-group akabonge uJesu ngathola i-group-ke ngangena la egruphini ngalandela bengiyi-silent member nje kakhulu ngiy'thulela ngingenela still egruphini ngilalela but ukulalela kwami kungisiza. Ngiyalalela ngiyabhala okushiwoyo ngiyenza siqala bazalwane sishaya phansi ama-weave khipha iy'nzipho bengiy'faka weekly cause kufanele y'meshe. Angisebenzi kodwa bengikwazi ukuba nemali yokufaka iy'nzipho bengingayifaki noma ikephi bengingafaki nje koma na bengifaka nje iy'nzipho zami kufanele y'meshe into engizoyigqoka Sunday. Ngilowo mzalwane onjalo ngiyaqhubeka ngakhonza ngikanjalo ngafunda la egruphini zasala bazalwane zonke lezo zinto zasala zonke. Ama-Crocs ebenginawo ngizozama hlampe ukuyithola ividiyo yakhona ngimkhombisa ama-Crocs ebenginawo engawakhipha ngayekela ama-Crocs ngalandela zonke iy'mfundiso zala egruphini namanje ngisaqhubeka okunye uNkulunkulu usangisiza ukuthi ngikuyeke. Kodwa nje izinto eziningi ngizilalelile njengoba ngisho ukuthi ubufakazi bami buningi bazalwane buningi bengiwumuntu
umgqubo onenhliziyo ekukhuni bangcwele, ebukhuni inhliziyo yami, kodwa namhlanje yabona lento engiyishoyo inga-understand umuntu ongaziyo cause sengiyabonakala namanje. Nasekhaya bayathuka uma bengibona, sebebeza ishe i-language yami. Wake wathi umamkhulu wami, abantu abaningi ngibatshele ngayo, uthi umamkhulu wami, ngoba unenhlanhla Nompilo, ukube kuthiwa nje awunayo le nhliziyo ekhuni kanje, ngabe nje izinto zakhe ave yihamba kahle. Ngathi nje zingamane zingahambi kahle, ngingafuni ukuxolela ubhuti wami engimlamayo, ngingafuni ukukuphela kwakhe. Ngumuntu nje bazalwane onjalo, unenhliziyo ekhuni, ngisindisiwe. Nakhona umamkhulu eyisho lento, esho ukuthi usindiswa kanjani inhliziyo ingashintshi. Inhliziyo yami mina ishintshela egruphini, igruphu ikwazi ukuthi ngikwazi ukuba nenhliziyo exolayo. And bazalwane uma ngithi iyaxola, ngize ngithuke nami, umntanami uyathuka uma ebona sengikwazi ukumxolela. Ngisaqala nje wayezasabe athuke, yabo, elokhu ethi mhlampe ngizomzuma. Uthole ukuthi nje ngashintsha, nguwumuntu onolaka, othethayo. Yonke leyo nto ngiyifundela egruphini, ukuthi uma umzalwane nje ulaka lufuneka ngithetha, ngaziwa ukuthi nje ngiyi-spokey. Konke lokho bazalwane ngakufunda la. Angisebenzi ngihlale ngihlalela igruphu. Amadatha bengivele ngihleli nginawo, ayikho into eyenza ukuthi ngingabi nedatha. And lokho sengikulwela ngempela ukuthi ngiqhubeke, kade ngilwa ngiba nedatha, ngisenza izinto ey'ngasile nje ngedatha lami. Idatha lami ngilispenda lana emagruphini, ngivula ama-VN, isikhathi sami sonke ngispenda la. Kuyangisiza, kungisizile kakhulu. Ngiyamuthanda uJesu ofike naleli gruphu, ngiyamthanda uNkulunkulu owenza ukuthi kube nale gruphu lena, ngoba ishintshile impilo yami kakhulu. Ngiyamudabukela umuntu osanamagqubu. Igqubu liyahlukumezana, lihlukumeza wena, akuve sengixola, ngixola ungakasho ukuthi uyaxolisa. Sengiyilowo mzalwane onjani, ebengingakwazi bazalwane, bekungihlula futhi bengingakufihli. Nguwumuntu o-transparent-ke, angikwazi nakufihla nginjalo. Bengingakufihli nje, ubumane ubone nje ukuthi hhayi lo mzalwane. So bazalwane, kuningi njengoba ngisho ukuthi kuningi ubufakazi bami, even leyo nto ukuthi eyayenza ukuthi ubhuti wami ngimbambele igqubu, ngithi ngisho kuthiwa eshonile ngeke ngiye emngcwabeni wakhe, ubufakazi bangelinye ilanga obude lokho, ngingafuni. Namhlanje umntamanje kwayena wathuka, wayesaba ukuthi mhlawumbe khona into engize ngayo, sengikwazi ukumfonela, unjani, u-right. Ngangingazi ngisho ifoni namba yakhe, and ngisindisiwe bazalwane. Yonke le nto ngiyenza ngisindisiwe, nginenhliziyo ebukhuni, nginoJesu, ngiye enkonzweni, ngifike ngilalele izwi. Bazalwane, umuntu bekade enkonzweni evakasha, ekwenza i-sport, futhi singcono ne-sport hlampe. Ngazi ukuthi bengikwenza ini, ngingene ngiphume ngifana. But namhlanje bazalwane, ivangeli lingishintshile. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyambonga, amandla akhe ayababazeka. Ngiwabone kumina bazalwane. Asihlaleni sithandaze, siyithandazele le gruphu, siyithandazele imihla yonke. Uma sisemthandazweni, siyithandazele izinto ey'nje ziya-attack-wa isitha, ngoba njengoba siphunyukile bayakhala emkhathini, ngoba besibasebenzela izwi elithi akubona bonke abathi Nkosi, Nkosi ngilazi ngami, bengilibiza igama laJesu, kodwa ngeke ngibonane noNkulunkulu, kodwa bengilibiza, ngilazi ukuthi linamandla, kodwa bengeke ngize ngibonane noNkulunkulu. Bekungcono isho umuntu ongasindisiwe, ongazange naJesu kunami. Ngiyabonga bazalwane, ngiyabonga. Ngiyacabanga ukuthi angidlanga kakhulu isikhathi, kuningi izinto uma ziningi umane ungazi ukuthi uzothini. Okunye ukufisa engathi ungaxoxa in details, umuntu akubuze umphendule. So okunye akuxoxeki kahle, kodwa ngiyacabanga ukuthi lokhu engikushilo kukhona umuntu nomuntu okuzomsiza, ikakhulukazi bazalwane, inhliziyo. Bazalwane, sisizeni singahambi nenhliziyo. Kubuhlungu ukuba ikholo elinenhliziyo ebambayo. Kubuhlungu umane ubone ukuthi umdlali, amagqubu nje bazalwane, nenhliziyo embi, engaxoli. Bazalwane, awukwazi ukukhonza, akukhonzeki kamnandi, and ayikho into okwazi ukuyibamba. Ubone ulwa nento ingenzeki, ingoba uNkulunkulu nje waqala alungisa inhliziyo yami.
ukuze ngikwazi ukuthi ngikwazi uku-understand ukuthi kufanele ngishise ama-wave, ngishise yonke into. Le group-ke bazalwane khona umkhuleko eyawuzala esesiwenza lana, sakhuluma insindiso, sakhuluma ivangeli lala abantu bashiye izinto ngenxa le group. Sithathe la sifundisane siyiy'ngane sonke enkosini, safundisana abantu baphenduka bashisa izinto, sashisa bazalwane. Okunye sakwenza wrong, sengivala nje bazalwane, khona nje sakwenza wrong sasinga-understand-anga ukuthi safunda izwi ukuthi kuthiwa gunda, sagunda. Kwamina nje iy'nwele zami fanele ngaba yingaka, sagunda ngoba sithi ngesishuqule. Only to find ukuthi akushiwo ukuthi asigunde. Sakuthola lokho esesigundile, sabuyela kuNkulunkulu, saxolisa ngoba manje nje sesilangazelela uThixo. Asifuni iy'nto ey'ningi, sifuna ukungena ekhaya, sifuna ukubonana noJesu, sifuna ukubona umbuso kaNkulunkulu, sifuna ukungena khona. Asifuni ngisho into ezosiphazamisa through ukuhlala la kule group. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga bazalwane, siyabonga egameni laJesu, amen.